Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango. Babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka. Ukugqoka ibheshu nembadada ngigida isiko lami. Phela amaZulu bedume ngokuhloniphana nokuphana. Sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane. Kubuya sengazi ukuthi akekho negama ke liqondile mayelana noma akekho konencazelo ke eqondile mayelana ke negama elithi kumnumzane. Namhlanje kubonakaleke indlandlalazi ibuya ke ngesinamandla nayo izochaza ke leli gama. Yaphinde-ke indlandlalazi yomkhonyovu yayisichaza ngenye indlela futhi abantu abangayilindele. Indlandlalazi igama-ke lithi umnumzane ithathe-ke yalikhomba emakhosini. Yathi-ke cha umnumzane nje-ke inkosi eyakheleka isizwe sayo. Ngokusho kwendlandlalazi yayisilichaza ukuthi-ke umuntu koganiwe noganiselwe uyayebizwe ngani. Lokhu-ke kubeke sekwenza abantu abaningi bathi-ke hhayi asivele sivume ukuthi kahle kahle kusho ukuthi akekho umuntu onencazelo eqondile mayelana-ke negama elithi-ke umnumzane. Ngoba lokho kusho ukuthi yilowo nalowo kuya ngokuthi-ke yena ngakubo-ke bawakhula-ke bemtshela ukuthi-ke leli gama lisho umuntu okanjani. Akekho umuntu okuyena yena onegama-ke eliqondile. Lalela-ke indlandlalazi yomkhovu yomkhonyovu-ke icacise igama elithi-ke umnumzane elasusa komkhulu umsindo ngalesikhathi lithintwa-ke ubaba uGadla umfokaNxumalo. Awu siyabingelela mancasa namancasakazi. Eh kwathi angithi isitshana nanda semvula yasehlobo zulu lakho matiwane kalidumile liyaqaqamba bathi sihaye sahle esinye isihaka ngoba sahle sikabhungane kamthimkhulu bathi wabhinca kade matiwane wazophambanisa amashoba ungesushaka wasembelebeleni inkosi yakithi leyo matiwane hawu madoda ngwane mntungwa wena wasengoba siyabingelela kini nonke sizwe sakithi zimbili zimbili amanqamukela phezulu azizinde imfishane umnumzane indoda ake ngikuhlukanise lokhu ngakukhuluma 2020 ngakudalula lokhu into zakwabantu ayidinge kuchaza kuyacaca abaningi abangizwanga yingakho besaphinda lemvomvo ngase ngiyicabile imijwaqu nje inkunela lena ehe ngilapha ekutheni ngayicacisa le ndaba umnumzane inkosi yesizwe ithi indoda ihambaphi ithi inkosi engiyakhele usibanibani bathi abadala sibiziwe kwamnumzane njengoba aphuma emhlahlweni ubani siyothamela udaba lakhe phela kwamnumzane kuthiwe komkhulu mnumzane inkosi yesizwe abakhele inkosi abagane noma ngane inkomo ezungaki ubizwa kuthiwe umninimuzana abanye abakhele inkosi kuthiwa omninimizana ngincinda umunye ngibhenya ikhasi indoda umuntu osethombile kuthiwa indoda ngenxa yesidoda esisuke sesingena emzimba sesisemzimbeni wakhe kuthiwa usibani bani usedodile eh ukuthomba ukungcola ngisale sekucacisa konke lokhu namhlanje ukuthomba ukungcola kunegama elithi thomboxo igama elisho into engcolile exhuthayo bathi abadala kuthomba okhiye kuthomba ihluthulelo suke ikhiye irusa yikho umuntu ke mangabe ethomba insizwa mangabe ithomba noma ibhungu lingena esigabeni sokuthomba lisuke seliyindoda kusho ngathi uyahlanya ngekhanda indoda le ngoba unesidoda awukwazi ukubiza umuntu ozele ozalisayo ngoba indoda ezalayo umfazi uyabeletha akwazi ukuthi ungambiza uthi umfana ulingisela amanina amanina ahlala njalele umfana angiwasoli kamanina la ayikho vento engayikhuluma nenina uthi umnumzane iyadula le ndoda ithatha uthi uyadulwa mnumzane inkondlo le uthi ibiza ishumi nesithupha inkosi inkinga lapha kobantu ngibuya nobengu nensabula ngizophakula ngoba asemaningi amabhoxongwana amahina ayayiphinda ayibuka seziningi akukaze akukaze kwenzeke beningi kangaka inkunzi akukaze inkunzi ikhula nezitho zayo sinabantu abahlale bahlala babuka ukuthi lento kuba umuntu nomsoco bayabuya manje bazoxova labadlwebeleke benze yonke into lena ungayazi futhi inkunzi isiguga iguga namasende ayo sengiphakulile-ke ngobengu oseyodlwebeleka inxahe lelo sesiyolibona ukuthi ngelakithi kobantu inxahe kalithenekanga kahle ngeke silithini nalo ah ngakhuluma ngeyilaxa amasende ngakhumbula inkunzi yakithi ethandwa kakhulu usnow madoda ewa nkenga sonke nguyisigidi umthwalo indlolovu bephusha beyoqoqa kawuvumi kuyakhona kulukhuni ngaphambili nangemuva bathi inkunzi endala umsobho nomasheqa ithwala amasende ithwala ilaxa ihlomhlaseli iyodla umsunu kwazulu ntombi zakwazulu zakwazulu zihamba ngomsunu phansi kayikho inkunzi kuloya muzi kanti kwabuthelezi yayikhona inkunzi nomadlungu noquka kwenyathi nomahabhuhabhu inkomo yakhumula izindaba kwabuthelezi wazala umkhulu untshebe umkhulu untshebe wazala inkunzi impondo zekati awuboshenge niphile nabasekhabo gogo shenge osokalisa omnyamana kanqengelele nina bakamathola awu niphile madoda niphile nabasekhabo gogo ah dlozi elihle kakhulu. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango. Babebhema kahle omkhulu, maybe kanye ngonyaka. Ukugqoka ibheshu nembadada, ngigida isiko lami. Phela amaZulu bedume ngokuhloniphana nokuphana. Sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane.